Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupasana ngeze kubalekile enze kufanele subscribe like le video le visit the channel more often kana ukuthi sifaka ama video china insuku zonke la khona ama video akho la ungafunda khona into ezimbalwa. Inamba isenze kuphela uma ungumlandeli isenze kuphela uma ungumlandeli wayengisho nje ngisho ngoba abantu baya ngi-WhatsApp so uma ngi-WhatsApp usho that means awusiwumlandeli ungangi-WhatsApp ungangi-text please. Sibheka la udaba likaPhumlile Mabotha 6379 Phumlile Mabotha. So I don't know if it's maybe it's Mabotha and Mabotha. Phumlile Mabotha. Who knows? Okay, Phumlile Mabotha 6379 udameni pastor eSwatini siyabonga kakhulu ngicela ke kubuda kusho ukuthini kuphupha umuntu akukhelela imandi akunike ngelibhakede imandi lamahle lahlobile. Wow, manje acebile amahle. Nake singakusho ke. This is our perspective in terms of this stream. Number 1, umuphupha amanzi. Kuwuphawu esithatha njengoluhlu uma uwanikwa. Lusho isibusiso nenhlanhla nenhlala kahle. Uma noma nokuthi ke mhlawumbe ungase uthole inzuzo kwezohwebo noma ke emkhakheni wakho. Exodus 23 verse 25 nginiya kumkhonza uJehova uNkulunkulu wenu abusisa ukudla kwenu namanzi enu ngiyakususa izifo phakathi kwenu. So lesikhathi uphupha lamanzi amasi abekunika lamanzi kungenzeka kukhona into eyinhlanhla nento eyisibusiso ezayo noma ke kuzokuba khona into eyinhlala kahle noma kuzothola inzuzo kwezohwebo noma emkhakheni wakho. Number 2, uma uphupha futhi amanzi kuwuphawu esithathe njengoluhluma uwanikwa lungabuye lukhombe nje ukuthatha isinqumo noma isinyathelo sokwamukela insindiso. Ngokuka Johane 4 verse 10 uJesu waphendula wathi kuye uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise nga ucele kuye yena nga ekunike amanzi aphilayo. Number 3, uma uphupha futhi amanzi kuwuphawu luhle uma uwanikwa lungakhomba mhlawumbe isidingo sokuthi ke uphenduke ulahlizwa namacala. Ngenzeka sekuyisikhathi sesifikile isikhathi sokuthi uphenduke manje uyabona usihlanze wena izona usihlanze into engamacala. uHezekiel 36 verse 25 ngiyakunifafaza ngamanzi ahlambulukileyo nihlambuluke nginihlambulule kukho konke ukungcola kwenu nakuzo zonke izithombe zenu. Asivale ngokuthi number 4, umphupha amanzi kuwuphawu luhlu uma uwanikwa olungabuye lichaze nje ukuthi ngeze kunesidingo sokuthi ukugeze wena noma uhlanjulula amathunzi amnyama akwengamile noma ke ukugeza into ezidalwa ngoba kungenzeka mhlawumbe uphupheleli kunento engamathunzi vele ekuhluphayo njengamanje okusho ukuthi lento singakhomba ukuthi isinyathelo okumele usithathela yisokuthi uyogezwa uyohlanjululwa noma kunesimo seyidalwa esifuna ukuthi uzigeze wena ikakhulu nje ngoba ubona nanga umuntu eyekunikeza lamanzi okungenzeka kunanathi sesidalwa mhlawumbe esifuna ukuthi usigezeke kwesinye isikhathi esifuna ukuthi usihlambulule. Number 5, futhi umuphupha amanzi kuwuphawu luhlu uma uwanikezo obunye. Lusho ukuthi kungenzeka umuntu owusizo nobeseka yabanye abantu. NgokaMateyu 10 verse 42 yilowo nalowo uyakuphuzisa abemunye kulabo abancinyane ngisho inkezo eyodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi ngiqinisile ngithi kini kasoze alahlekelwa ngomvuzo wakhe. Izaka 11 verse 25 zona zithi umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Qhubeka ube usizo ngana ngenze kuusizo ke awubasiza abantu. Number 6, uma uphupha amanzi kuwuphawu luhlu uma uwanika omunye umuntu olungabe nje lichaze la mhlawumbe umuntu ongumshumayeli wena njengamanje noshumayela insindiso noma onikeza abantu izeluleko nezwi likaNkulunkulu. Ishambulo 21 verse 6 wayesethi kimi sekwenzekile ngingu-alpha no-omega ukuqala kokugcina womileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Ishambulo 22 verse 22 to verse 17 emeleni umoya womlobokazi bathi woza
nozwa makathi woza, nowomileyo makeze, othandayo makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Siyabonga-ke kuLuis, bheka-ke la udaba lwemethi, emanti. Unikwa